ake ngithathe nje leli thuba ngibonge enhla nasezantsi umhlaba wonke nenkalo zonke. Ngithi ngifuna nje ukubonga kakhulu ababukeli nabalandeli nje bakaDokotela uMngcwabo uyahlehla ukuthi cha udokotela kukho konke akwenzayo akalibali ukuthi ngilongishile ukuthi kimi nenhliziyo yami. Namanje ngiyafuna nje ukusho ukuthi njengoba kuqalwa unyaka konke ngizobe ngikwenza nesenhlizweni yami babukeli bakaDokotela ngithanda ngendlela eyisimanga ngendlela eyisimanga. Njengoba namhla kulesine ngithathe nje leli thuba ngithi ake ngiphume ngibingelele ngindlulise futhi ngiphinde ngigcwalise ngiphinde ngisho ukuthi hayi ngisekhona njengoba ngikhona neyinhliziyo yami. Ngithanda ngendlela eyisimanga. Ngifuna ukuthi ke nje sengigcina njengoba sasonke ukuthi kuyisonto lokugcina next week nje abantwana bethu bebuyela ezikoleni. Nkosi yami sithi sibafisela okuhle kodwa ababuyele kahle ezikoleni babuyele bephephile. Ngiyafisa ukuthi kulabo kade beode Amandla omngodi ngoDisemba asikwazanga ukuthi sibathumelele ngesizathu sokuthi ama-courier company esiwasebenzisayo kade kunama-challenges nyana ebewakhona kubona. Kodwa-ke namhlanje njengoba kulesine abantu abangenzelayo-ke nabangiphakejelayo babhizi ngawo noma kanjani. Wena nje okwakho ongakulindela make sure ukuthi awusuki phela efonini yakho ekutheni uzokwazi ukuthi utholane ne-SMS ezobe ikutshela ukuthi iphasela lakho lihamba kuphi, ngoba kona ekugcineni ngiyafuna ukuthi ligcine lifikile kuwena futhi lizofika-ke lizokwenzela okuhle konke. Into ozoyimangalela nento ozoyithokozela nento ozoyijabulela uzothi na uqede nje ukulisebenzisa kuzobe ngathi kade unami noma engathi usuka khona la kwaDlamini, kanti cha kufike nje Amandla omngodi ebe ebuya la kumina uqobo. Iloko nje ngingakusho ngithi Dokotela usesenhlizweni yini, ngisanithanda kakhulu konke kusenzeka khona la kwaDlamini 7334 osizweni. Inombolo engisatholakala kuzo 073 219 664. Sengigcina angenzi lutho kuFacebook, angiphosti lutho lokho okuthiwa yimali eyisheshayo angikwazi nokuthi kubuyaphi. Akunamali esheshayo la, angiphosti lutho, angenzi lutho futhi ngeke ungizwe sengisebenzisa enye inamba ngithi ngiWhatsAppa ngayo ngithi he ngane yakwethu asiwasaphe 063 068. I'm not using any number except my number 073 219 664. And kuFacebook angenzi lutho, angibhali lutho. kuFacebook uzongithola kuphela mangabe ngi-invite usiya Viva TV1 etheke angize kuye, uzongithola ngalelo langa phela ngi-live kuFacebook, not ukuthi ngiyabhala ngenza no. Isizathu esenza lokho ngibalekela uthasi ngoba yeyi baphumile man, baphumile kodwa hayi siseyithende nje zabo. Sikhona okuncane sikulungisayo noma khona okuncane engikulungisayo nabafowethu laba ekutheni ngeke phela silosihlala sikhulumana nento eyodwa kuyoze kuvama umusa silosikhuza siphebeze. Bayo uNkulunkulu anibusise Dokotela, uyanithanda niphila.